phezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Bazongijwayela nje bahlale beshintsha lapha. Abaphathi uhlelo. Mangisabheke phansi kusho ukuthi angikhorekthi. Ngizombona mase ngiphamisa ikhanda. Sengibuka lapha ku-YouTube ukuthi ake sekuqondile. Bese nami ngiyakusayinela nje kancane abantu bengaboni. Phela professional. So kufanele umdumisi alibuke leli khehla noma lingambukeli ukuze limlawule ukuthi kwenzakalani. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Sizobe siziswishele izinto zethu baba, siphoze ngizokutshela kodwa uzokutshela. Ngoba lokho sizokwenza manje sizokwenza sodwa nje bengekho bonke laba abanye abangekho la. Asinqamukeke siphoze sonke. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ake asiqhubekeni-ke nenkonzo yethu. Siwenzekile umsebenzi uNkulunkulu abefisa siwenze. Incwadi yethu-ke iyo kaPetro uqala chapter 5 sifunda verse 4. Petro uqala chapter 5 sifunda verse 4. Sizocela-ke umfundisi uMashabalala akhulekele izwi. Phamisa isandla-ke bakubona abaphethe imic. Uthunanike nangani uMashabalala. Senimbonile. Mashabalala ngaphakamise isandla khona bezomnika imic akayisondezanga emlonyeni akangenanga izinto zakhe. So ngiyacela uma unikwe imic usondeze emlonyeni. Siyazi uNkulunkulu uyakuzwa, uzwa ngisho ukhuleka ngenhliziyo. Kodwa manje njengoba sivulile la bagcine bethini sicela uma Mashabalala sikhulekele kwase kuyathuleka mase belalela. Ukhulekile nje lo mama obathulele. So-ke ngiyacela sikhumbule lokho uma senza into imic isondeze ngoba kungale ukuthi siyakuzwa thina la kodwa le mshini le ayicoshi kahle. Sengikhuluma-ke na wonke umuntu ngiyacela nje siyenze leyo nto. uJesu Kristu inkosi. Asiqhubekeni-ke nenkonzo yethu. 1 Peter chapter 5 verse 4. Inkonzo yesithathu. Emva kwale nkonzo kuzoba ilunch bese kuba i-open session. Lapho-ke wonke umfundisi othandayo uzokhuluma noma uyashumayela noma uyafakaza angeqi ku-5 minutes. Sicela impela leso sikhulumile ngasizolo uNkulunkulu ngikholwa ukuthi akekho oqalayo namhlanje. Mayekhona sikhuluma amagama aqinile sathi amandla esona umthetho. Loba kuthiwa umuntu angeqi ku-5 minutes uzokushumayela khipha amadimoni yenze yonke into ulahlelwe esigogweni ukuthi weqa ngo-3 seconds ku-5 minutes owanqunywayo. Ushindula phakade ngo-3 seconds. So-ke ngiyagcizelela ukuthi bafowethu sisihloniphe isikhathi. Angithandi ukuthi sisebenzise iglasi ne-teaspoon sengathi ziyingane. Khona lo khuluma kuwena ngathi sesidlulile isikhathi thula. Angithandi no-MC futhi siyanihlonipha abefundisi angasukumi ukukuhlalisa njengoba benze kubazalwane. Siyakuhlonipha umfundisi asithande ukukuhlalisa. Ayike sengiqedile. Usuyodlulela-ke nawe-ke mina ngisangeni lapho. Usuyozibona-phi ku-YouTube. YouTube uyokucacisa ku-YouTube uzokubuka. Uzokutshela ukhuluma isikhathi esingakanani. Noma uthulile, ukuthula kwakho kungena kulo 5 minutes. Ngoba kufanele senze njani sithole ithuba sonke.
noma singeke sithole sonke kodwa at least kubonakala ukuthi uzanyile. Nebona lona hayi sengiyadlula sekuzwakele yebo mfowethu asibe conscious ngesibongo akudala lapha yabona itulo lakhona ikhwaya yakhona enkulu ngendlela emangalisayo. Everyone qualifies ukuthi ube sesibongweni umculo uthi mayi angilalelanga ngeqa ngeminute yikho mina ngeqa ngese awuyazi ukuthi ngakhumbule indaba khona umfundisi oshaya inguna phakade ngoba wathatha u50 womzalwane wathi ngizokhokhela u50 womzalwane. So laba abantu inkosi uJesu bathathayo bakhombisa izulu bakhombisa isihogo. Mayifika lapha uthi uJesu umbuze lo ukuthi uhlaleleni. Ambuze ayilande umfundisi mina benginebandla elikhulu abanye bami basezulwini ngabafaka ezulwini ngatshele ku50 kumzalwane ngathi ngizowukhokha ngawukhohlwa akakwenzanga ngenhloso kodwa ngokuthembisile kangafethi bangaki wena uthatha u10 ngizokunika usuyakhohlwa uyashe losikhuluma usho 50. Yabona bazalwane izulu lifuna umuntu ongcwele hayi fanele ube ngcwele mayikho-ke ngizama ngoba ngifuna ube khona umuntu wesobweni asingekho 5 minutes ngoba ngiyayazi le ndawo yokwena izosidalela into njengoba nje kulo 3 minutes wasekhaya lezi umuntu ungabe indaba zalutho futhi ngisho sengimtshele lakhe ngaphezu ka 3 minutes ngeke ngiyilalele. Omunye athi ngiyabonga ubongani ngoba ngabe uyaxolisa bese ngiyithulela-ke asidlule ngcono bazongizwa ukuthi bavuliwe WhatsApp. Verse number 4 kuyokuthi nxa isebonakalisa umalusi omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongabonile. Qala ngendlela efanayo kusemqoka ukuthi lona loyo melusi akhumbule ukuthi sinomalusi omkhulu ongumnikazi webandla ukuze seluse ngendlela efanele ezokwenza sizuze umqhele kufanele simqonde simunderstande umalusi omkhulu. Mahubo 23 no John 10 bazokwenza simqonde kangcono umalusi omkhulu nokuthi ulindeleni kithi. Sizothatha lezi zinto abazenzayo njengabelusi abahle abakhulu sizigege ngazi ukuthi thina siyazenza yini nokuthi sazi ukuthi silindeleke ukuthi sizenze. Ngeshwa-ke ziningi azeneli kulezi inkonzo esinazo kodwa sohamba kugcineka khona ziningi azeneli. uNkulunkulu ngomoya wakho ongcwele ngiyamthemba uzokwambulela nawe ukuze usubone ukuthi siyiqhathanisa kanjani. Njengabelusi-ke yini ayilindele kithi ukuba simenzele yona umalusi omkhulu. Asiqaleke la sike sayithinta lezi zinto kodwa besiyithinta sidlule sesiyithinta-ke manje sibuka wena ukuthi wena uyakwenza yini. Number 1 ukungenisa izimvu zakhe kuleli sango elinguye uJesu. Uyazingenisa yini izimvu zakhe na? Masizingenisa-ke bafowethu sizingenisa ngezwi ngoba uJesu ulizwi. Kusukela kudala noma kubafundisi abangambulelekile mabemukelisa umuntu uJesu bamshisa imikhuleko abayithandayo. Umkhuleko wokumukela uJesu wodwa eBhayibhelini awukho omunye. uRoma 10:9 umuntu simvumisa uRoma 10:9 simngenisa esangweni elinguJesu ngoRoma 10:9. Sibangenisa ngezwi kulizwi enguNkulunkulu wayekuNkulunkulu ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe asizumbono ubaba wakhe. So-ke simthandazisa umuntu uRoma 10:9 befundisi hayi umkhuleko osuke ekhanda lethu. Number 2 ulindeleni ulizwi kithi na?
ulindele ukuthi siholele izimvu zakhe emadlelweni aluhlaza. Angigxili kakhulu ngoba siwathintile kancane kodwa singawathinti kanje. Ulindele ukuthi sihole izimvu zakhe siziholele emadlelweni aluhlaza. Siwahola kanjani? John chapter 10 verse 4. Mawubuka uzobona ukuthi ngikhuluma ngaphi Marko 23 noJohana. Uthi verse 4 kaJohn chapter 10, nxa esezikhiphile zakhe zonke uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. So ke uma uzoziholela izimvu emadlelweni aluhlaza uhamba phambi kwazo. Kusho ukuthi ngaba emagama kufika wena kuqala emadlelweni aluhlaza zingakafiki zona. Awukwazi ukuholela izimvu emadlelweni aluhlaza wena ungawazi. Awukwazi ukwenelisa umuntu ngoJesu wena unganelisekile. Indaba iqala kuwe ngoba uhamba kuphi phambi kwazo. Kuthiwa ke vele eMiddle East nanamhlanje abelusi bakhona bahamba phambi kwemfuyo, imfuyo ibalandele. uJesu wayengakhuluma inganekwane into eyenzakalayo. Angaze kwenzekani thina la eAfrika siyaphusha phambili imfuyo uyiphushe ngenduku. Lo hamba phambili yadabuka ngoba sizofika lapha ukuthi ugo thwani udondolo lwakho nani intonga yakho zangiduduza ngeshwa sizofika lapho. Intonga umoya induku, intonga yakho nodondolo lwakho. Udondolo olokuthi umuntu mayehamba mawusugugile unyawo lwani lwesithathu. So ke intonga induku kamoya oshaya ngayo imvu uma yona. Angizofika ngiyadlula nje. Bese kuthi udondolo amazwi izwi lenkosi elikhuthaza umuntu ukuthi wakho ungadangali ekholweni. Intonga yakho nodondolo lwakho zangiduduza. Asizukwazi ukufika lapho ngenxa yesikhathi nangenxa yokuningi balezinto ezilindeleke kuthina. So ngamanye amagama ngizama ukuthi umoya awuphushi izimvu phambili uyiphathele induku ngemuva uhambe uyishaya. Uhamba phambili awuziboni zona zibona wena, uba isibonelo. Intongo ephethe nodondolo usiza wena ukuze kusize izimvu ngemuva. Iba isibonelo. So ke asikwazi ukubopha imithwalo lisho njalo izwi lenkosi esingakwazi ukuyifula nangomuntu. Faka abantu emkhosini wena ukwazi ukungena emkhosini. Faka ibandla emkhosini noma ibranch whatever ukuphethe bazile ukudla abantu kanti wena uzile ukudla. Ubuya nganeno uhluyadla ntambama siyenze leyo nto. Kufanele abantu babone ngawe. Awufaka abantu 40 days ungamazi wena 40 days. And the challenge ukuthi khona umzalwane kuwe oseke wabamba 40 days wena ukwazi ubambe. Ihlazo lelo. Nami ngikushwa inina. Njengoba ngumusa kaNkulunkulu sekusele wodwa 40 days kube ngibe nomusa kaNkulunkulu ngamagama 40 days aba u5. So semaphambili aba u4. Ngoba manje kufanele bekhona yodivu la esiba ngo40 days aba ngaphezulu pha. Ngoba nginjani ngiyumholi ngihamba phambi kwezimvu. Manje ke umzalwaneke ngoba ekhulume nobaba uNtsibande ekhaya lezwi ethi ngiba ku40 days kanti umholi waleyo branch akakaze ubambe. Ihlazo lelo. Ihlazo lelo. Ngoba phela wena oholayo zibona wena izimvu mina zingiboni noma zingibone ziyangizwa kuphela kuWhatsApp. So ke bafowethu singahlukani nokuhlala enkosini. Kulindeleke ukuthi uziholele emadlelweni aluhlaza. Uthi ke uJohn 10 verse 4 nxa isezikhiphile umalusi ezakhe izimvu hamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Abazalwane bayalazi izwi lakho na.
noma bakwazi njengomuntu oshumayelayo kodwa into ungayiphili. Ngoba inkinga le ukuthi uyashumayela kodwa into awuyiphili. Kufanele balazi izwi lakho njengoba belazi izwi likaJesu. Kunezwe engilifunda njalo la uma kugcotshwa abantu. Deuteronomy 34. Mfihlakalo kuwona ngilusebenzise ngichaze ngifuna ukuphinde ngichaze. Uthi uDeuteronomy 34 verse 9 uJoshua indodana kaNuni wayejwela umoya nokuhlakanipha ngokuba uMose wayibekile izandla phezu kwakhe. Abantwana bakwa-Israyeli bamlalela-ke benza njengalokhu uJehova emyalile uMose. So kufanele thina abelusi abancane uma lusemkhulu ekhona izimvu zisilalele esiziholayo kodwa zenze njengoba umalusi omkhulu esho zibe zingamzwanga zizwa wena ngoba wena uthatha kubelusi omkhulu. Abantu bamlalela uJoshua benza njengokuba eshilo uNkulunkulu kuMose kodwa bebelalela uJoshua ngoba uJoshua ukhuluma into ekhulunywa uNkulunkulu kuMose. So nawe kufanele ukhulume into ekhulunywa uNkulunkulu kuwe ukuze abantu bakulalele kodwa benze lokhu uNkulunkulu akakufunayo. Noma ukuze abantu bakulalele benze lokhu uNkulunkulu akukhuluma kimi bebe bengamizwa mina bebe bezwa wena ngoba sikhuluma into eyodwa. Siyamsana bazalwane. Ihlonipheke ukuthi noma ibandla ahlukene nawe ungena wasentabeni umfundisi wakho okwazi ukuthi kufanele abantu bakulalele kodwa kube benza lento eyatshela umholi wakho ukuthi ayenziwe. Ungaphumi eceleni. Ingakho kusemqoka ukuthi singadobi noma ubani entabeni endlu kaJehova abe umfundisi. Ngoba liyajika lolu gcobo. Funda uIsaiah 63 verse 10. Lube yisitha kuwe. Baningi abantu abahambi kahle endleleni ngenxa yokuthi ngababeka izandla kanti bengafanele ngibabeke. Abanye ngiyababeka bayazitshelela umuntu belombeka izandla. Angikwazi nesipho sikaNkulunkulu. Kodwa kufanele ube ngcwele ngoba lizojika lolu gcobo engibeka kuwe ngoba kusilona olwami lube yisitha kuwena. Isaiah 63 verse 10. Ngakho-ke bengidlula lapho ukuthi qaphela-ke mfundisi ubani okubeka izandla noma ubani owakubeka izandla ubani owakugcobayo lokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba abantu benza lento yena ayitshelwe uNkulunkulu wakhe. Asimazi uNkulunkulu wakhe ngoba simazi waziwena. Nxa esezikhiphile zakhe izimvu zonke uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba zilazi igama lakhe. 1 John chapter 4 verse 5 and 6 sikhuluma ngokwazi igama. Bona bangabezwe nezwe liyabezwa ngalokho bakhuluma okwezwe nezwe liyabezwa. Thina singaba kaNkulunkulu omaziyo uNkulunkulu uyasizwa ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Iyona mfihlakalo-ke le eyenza singahambisani nabantu abaningi. Ngoba uma umuntu ungesiyena wasekhaya ezulwini akangizwa ukuthi ngithini. Uma umuntu engeyena wasekhaya ezulwini ngingowasekhaya ezulwini ngeke ngimuzwe ukuthi uthini. Sikhuluma kuma-level ahlukene angafani. So yingakho-ke kufakwa abefundisi ekhaya lezwi bangahlali baphume ngoba ababiziwe mina la ngibizwe khona. Angiphiki ukuthi bangabefundisi kodwa sibiziwe endaweni eyodwa sisebenzele ifeme eyodwa. Nebandla olisebenzelayo osebenza kulo bazohlale befika abantu bephuma. Kungakukhathazi lokho. Wokhumbula into eyodwa ukuthi abakuzwa ukuthi uthini ngoba kusibona abakini. Abakini bayakuzwa bahlezi njengalabo bahamba. Abahambayo labo ngebona abakini.
imfihlakalo ke leyo ejulile. Ake sibuye idamu lamanzi. Nanti idamu lamanzi lakhiwe lavalwa lathula lathi du. Amanzi awaphumi kodwa ayangena. Amanzi ahlala ngelo damu ngawaphuza. Ayaphilisa. Ukuze amanzi edamu aphilise kufanele enze njani? Angene ngenhla lokho ndawo aphuma kuyona. Into edalwe uNkulunkulu leyo. Nawe ukuze kubonakala ukuthi uyaphila kufanele udle ukuyophila. Kusale lokho kuzokuphilisa. So uma uyibandla noma uyibranch elayishayo nje abekho abahambayo, there is a problem with you. Ifile leyo branch. Ifile. Funa kube khona abahambayo. Ngoba laba bangenayo bona bonke abala ekhaya. Abanye balethwe isitha bazokushaya bafike bashe bahambe. Abanye balethiwe isitha balethwa abangani othe kuyaphilwa lapha. Akafika ezwe mina ngimuze lo mfundi yini wena lujayiswa mina ngimuze ukuthi ngoba kayena wakithi ngeke vele ezwe impilo le. So ekhaya lezi noma bengiyakhala abantu bayahamba kodwa iqiniso lithi ikhaya lezi liyaphila yikho bengena bephuma. Mhlawumbe ngena bangaphuma ngoba sekonakele kumina. Niyayizwa le ndaba zami. Amen. So kwamukelela ukuthi abantu bazongena ebranchini baphume. Kubhlunga kumnandi. Kodwa ma engowasekhaya esephumile uzofika godolo engale athi angaze ngaphuma endaweni enhle abuye athi ngicela ukubuya. Ngoba ubeko wala ekhaya wadidwa into emdidini. Yona manje bakhona ababuyayo sebephumile ekhaya lethu. And ngenxa yobhizi angisanitsheli manje ukuthi abantu baphumile. Wasengibona ngithathela isikhathi esiningi. Ngendlela igroup enkulu ngayo kwenza ukuthi abaphumayo babe baningi. So ngiyanxenxa nje bazalwane ukuthi lethana abantu. On average kuphuma abantu abalabo 20 per day. That is a lot. Kusho ukuthi ngeviki kuphuma 140. Ukuze siwucounter 8 no 140 kufanele kungena abantu abawu-40 ngosuku. Ukuze kuphume 20 kusale 20 bese siyakhula. Kungaze kufike la singasakhuli sebephuma nje. Nalapho kusuke kungasalungile. Umuntu mayesedla nje. Uxolo uma engasande egula kodwa lokho eshona etoilet uzofa. Akusangeni ukudla emlonyeni kodwa sekuyaphuma kuphela. So ke nathi ke sigade singafiki lapho. So zama bonke okusemandleni ukuthi abantu abangene ebranchini. Abangene ebandleni uNkulunkulu akubeke kuwo kodwa kulinde ukuthi bazophuma. Impilo ke leyo. Kodwa musuwola nje. Ufana nenethe ukuthi ofisha abadlwana abangadliwe kungabe indaba zalutho khona inkinga ke ekhona kuwena. Bona bangabezwe nezwe liyabezwa ngalokho bakhuluma kwezwe nezwe liyabezwa. Thina singabaka uNkulunkulu omazi uNkulunkulu uyasizwa ongesiwa uNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyazi umoya weqiniso nomoya wokudumo. Sengidlula kokwesithathu. Number 1 ulinde ethungenisa izimvu zakhe ngesango. Number 2 ulinde ukuthi uziholele emandlelweni ahlaza izimvu zakhe. Number 3 ulindele ukuthi izimvu eziholwa nguwe zingesweli. Abantu abafuna uNkulunkulu abesweli. Matthew 6 verse 31 kuya ku-33. Ngakho ke ningakhathazeki nithi siyakudlana noma siyakuphuzana noma siyakwembathani nabo kuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Ingane uyisho wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona konke lokhu kuyokwenezelwa mina. Angizohlala ke ukuthi kulesithathu ngoba sithinte kakhulu ngalesi sikhathi ukuthi ulindele izimvu ukuthi zingesweli. Sasakhuluma ngomfudumelo ngiyanikhumbuza nje. Point number 4 ulindele ukuthi uziyise emanzini okuphumula izimvu zakhe. Amanzi okuphumula ke nje ukwathinta nawo beswathindile eqaleni kwase swathinta ngolunye uhlangothi. Ulindele ukuthi uziyise emanzini okuphumula. Ngofunda uJohn chapter 4 verse 10 no 13 no 14 lithi izwi lenkosi uJesu waphendula wathi
wayekhuluma nalo wesifazane waseSamariya athi uJesu kuye, ngiphuzise. Wathi owesifazane, cela kanjani amanzi kimi yiyo ngowesifazane waseSamariya na, engani thina sidlelana? Basho njalo abantu bezizwe, uthi uma umshumayeza akutshela i-protocol, uthi uma umshumayeza akutshela ama-terms and conditions, lento esingayidingi. Usethi kuJesu, uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise, ngakucele kuye, yena ngayikunikile amanzi aphilayo. Sikhuluma ngokuthi ulindele ukuthi uholele izimvu zakhe emanzini okuphumula. Ngoku 23 la. So-ke amanzi okuphumula uJesu yawashintsha. Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ubani othi kuwe ngiphuzise, ngawucele kuye, ngayekunikile amanzi aphilayo. So asinawo amanye amanzi aphilayo ngaphandle kwenkosi uJesu. So kufanele thina siholele abantu sibase kuJesu. Kuseyindlela efanayo nale engithe siphakamise uJesu. Njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo. So asinayo enye indlela. Uyedwa umuntu ofuna simphakamise uJesu. Simphakamisa sihamba, simphakamisa ngokugqoka, simphakamisa ngokukhuluma, simphakamisa ngokucabanga, simphakamisa ngayo yonke into ethi thina. Kufanele simphakamise. Kunezinto ezingesona isono, kodwa kungafanele sizenze ngoba zimphakamisa uJesu. Niyakuzwa kodwa lokho? Kunezinto ezingesona isono. Ake ngenze nje i-example ngento eseceleni nginganakekile. Nakho mhlawumbe ngithenga imoto ethize bese vele ngigaxa amasondo angaka besihlala phansi. Mangehla nje kuyo ukhona ngathi umfundisi. Ukhona ngathi umfundisi. Akusona isono ukwenza lokho emotweni, kodwa imvezi uJesu. Nathula kangaka ngizenzile imoto zethu. Ayindele ngithula ngathi ngizenzile imoto zethu. Kufanele yonke into engiyisebenzisayo ibe njani ishumayela. Sengigohlile ukuthi ubani, mhlawumbe ula noma akekho la. Khona besikhuluma naye. Kodwa ubani Nkosi yami ngasabuye. Kodwa kulungile ngoba ngimkhumbule. Kodwa nje lento engizoyisho sizange ngixoxa naye. Uthi wayidimela imoto yakhe, wayishawa idima yaraya. Waqhamuka umuntu nje wathi, mfundisi, akukufanele wena ukudima imoto. Uyidimelani imoto umfundisi? Manje asekuyingqondo nasithaphukula ukuthi ubani. Mhlawumbe ukhona phakathi wethu mhlawumbe akekho. Ngizama ukuchaza izinto esingathi azisona isono. Mhlawumbe futhi unesizathu ufuna ukuthi ungabonakali. Abafana bengakhombi bakwephutha imoto. Kodwa manje ufuna ungabonakali ngoba emnyama umthembi uJesu wakho. Asiyeke ngoba sigxila kakhulu kulento. Ngamanye amagama kunezinto okufanele uphakamise uJesu kuzo. Abantu babona umthombo onguJesu. Uthi mawuwe nje uhlezi uthule, abantu babona umzalwane wena. Babone umfundisi wena. Niyibona lonto? Bafowethu, ivangeli libanzi, liningi, kodwa lilodwa lisekuphileni. Ukulalela umoya ongcwele kuwena. Ngoba eziningi izinto azikho lezo. Yabona kwezibhalwe zonke ngabe iBhayibheli asikwazi ukuphatha. Kodwa nje kunezinto okufanele wazi ukuthi uma usunomoya ongcwele, kulula ukuthi uphile ubungcwele. Kukhona nokucoacha. And mayise kucoacha khona konke ozokushumayela ebantwini. Ngoba uvula igap yalento kuthiwa you are opening a can of worms. Lokuthi uphikiswe. Uthi awungitsheleke ensibani uthathaphi eBhayibhelini lo. Hayi abuke eBhayibhelini kwakhuluma umoya ongcwele kimi. Ngangekho ke mina ekhuluma nawe. Angizazi ndayixoxa nawe, mina ngifuna ukwenza iBhayibheli. Into enhle ngomoya ongcwele uyazikhulumela kithina sonke abasana. Yingakho kufanele sishumayele izwi. Mase sishumayele izwi umoya ongcwele uzotake over kuzo zonke izinto eziningi. Kodwa kukhona izinto ezingekho ezwini.
ngokucabanga komuntu kanti zikhona. Ubani okwalibona izwi likhuluma ngokubhema ugwayi? Ukhona okwalibona? Noma gama lithi alikho? Phone shumela ngakani nje ugwayi obhema kanti ubhema ngani? Likhona. Ubani uthi likhona? Wewafethu ungasheshe uthi alikho. Yindaba ngikubuzile. Ukunibuza kwami kusho ukuthi likhona. Awatshele baba. Leli lithi umzimba wethu ithempeli kaNkulunkulu. Ngisho ukuthi ngapha. Kanti ukuthi uma ungcolisa umzimba nomoya kaNkulunkulu uyangcola ngoba umzimba ukhava umoya kaNkulunkulu. Mina ngikhuluma ngezwi elikhuluma bese ungakumusha. Vulani Isaiah chapter 50. Quando eu tenho uma isso, não galera, está pink. Isaiah chapter 50. Tell us about the Mukwai and that's the book about the list. To take my equivalent to the work, when from the verse 11. Verse 11. Bekani nina nonke eningabaphemba umlilo enibhenqa kuthuthuva. Nini nenzani? Ningabaphemba umlilo. Oh, kubeka eniphemba umlilo ayingabaphemba. Isho njalo ukuthi eningaba eniphemba. Oh, phethe linye inkosi yakho. Bekani nina nonke eniphemba umlilo enibhenqa izikhuni. Manihambe ekukhanyeni komlilo wenu naphakathi kwezikhuni eniziphembileyo. Lokhu kuyakuba phezu kwenu kuvela esandleni sami, niyakulala phansi ngobuhlungu. Nanti ivesi lakwayo. Nini eniphemba umlilo enibhinqa izikhuni. Ugwayi isikhathi esimba ufakaphi kuphathekile ngemuva. Bayawubhinqa. Bayawuphemba umlilo la. uNkulunkulu usinekile noshimulo ukuthi sikhiphe intuthu. Nasike sijezisa ukuthi hambani ekukhanyeni komlilo wenu. Abahambe ekukhanyeni kwalowo gwaya okulayithile. Naphakathi kwezikhuni eziphembileyo lokhu kuyakuba phezu kwenu kuvela esandleni senu. Isijeziso yiwo lowo mlilo. Niyakulala phansi ngobuhlungu. Laliswa yiwo lowo mlilo enophembileyo. Yivesi likagwayile. Ukuthi alicacisi lithi ugwayi. Kodwa baphemba umlilo ezathi umuntu uqoshosho umoya. Athi wenzani? Phemba umlilo. Seniyabona ke bese lagwayi. Ungaphindi ukuthi alikho ivesi eBhayibhelini lokuthize ungazange ulicheke. Ungazange ulicheke. Asiqhubekeni. uJesu waphendula wathi ungukusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise ngawucele kuyena ngayikunikela amanzi aphilayo. Waphendula uJesu wathi kuye sengiyaqhoma kuverse 13 yilona loyo ophuza lawo manzi uyakubuya ome kepha loyo uyakuphuza amanzi engiyakunika wona ngasayiboma naphakade kepha amanzi phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo kube ngokuphila okuphakathi. Oyophuza amanzi siwanikezwa uJesu ayoba umthombo ophuphumayo. Lawo manzi ke siyawathola lapho uJesu ekupheleni komkhosi ememeza kuJohn chapter 7 verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Yonke le nto sasibuyisele ekuthini nasishumayeleni uJesu. Abantu asibanika uJesu engaxoxwe nalutho. Athi verse 38 okholwa yimi njengokusho kombhalo. Lento engidizelelela asikholeni ngokusho kwethu. Okungekho ezweni sikiyeke. Ngoba uvula abantu owazi ukugxeka ngayo. Asikholwe ngokusho kwethu. Okukhona njengokusho kombhalo isini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Usayachazwa ke lamanzi verse 39 washo lokho ngomoya
abaza kumamukela abakholwa nguye ngokuba umoya wayengakafiki lokhu uJesu engakakhazimulisi. Lawa amanzi umoya ongcwele. Umuntu onomoya ongcwele ngeke aphinde ome. Ngoba umoya ongcwele uNkulunkulu usuke nobuNkulunkulu kuyena. Ayikho into ekwenza ukhonone, ayikho into ekuhluphayo, wena wanelisekile nje. Ngisho ungaphuma la imoto ilimele ishaywe isithotho kufa amaglasi. Bazobona abantu uhleka kanti awuhleki ngoba khona ehlekisayo. Uhleka ngoba wanelisekile. Uthi Nkosi uyazi ukuthi ukwenzele lokho. Kumnandi uba nomoya ongcwele. Bathi abantu bekhala ungakhali. Bathi abantu begxeka wena ugxeki. Ubunjani wanelisekile. Ngakho-ke abantu asibase emthonjeni wamanzi aphilayo anguJesu. Jesu uzobanikeza umoya ongcwele. So njengomalusi ungayishumayeli enye into. Okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kogobhoza umfula yamanzi aphilayo. Mina-ke ngaba nenhlanhla ngoba athi mase ngibizwa uNkulunkulu sengiqala umsebenzi wangidoza indlela. Ungayishumayeli into engekho eBhayibhelini ngoba abantu bothola intuba yokugxeka. Ungayishumayeli into engekho eBhayibhelini. Ngoba ukholwa njengokusho kombhalo wanele ukuthi athole umoya ongcwele. Ziningi izinto ezikhulunywayo nesizithathayo. Baningi abathi bazithathe kuJesu. Baningi abathi ungayiphuza icoke. uJesu uthi ayifuni icoke. Angiphiki. Mina engikwazi ukuthi akangisabi uyongitshela icoke uma engayifuni. Kodwa kusho ukuthi ngiyayiphuza. Kodwa futhi ngiyayiphuza uma ibekile. Khona abathi ungayithenga impuphu eyisitali ebhalwe inkanyezi ngoba iy'tayi zamadevil worshippers. Baqinisile iy'tayi zamadevil worshippers. Kodwa uJesu bengakasitsheli ukuthi asingayidli thina leyo mpuphu. Ngamanye amagama ngizama ukuthini akayisho umuntu yonke into ayitsheliwe. Mayingekho ezwini itshelwe yena uNkulunkulu akakusabi uzokutshela nawe. Kanti lishonaphi lelizwe lithi asamukele konke ngokubonga sikubusise. Mase singasakwazi ukubusisa icoke, singasakwazi ukubusisa impuphu enesitari. Ningangizwa kabangimelene nabo ngangingekho uJesu batshele ukukhuluma nabo. Ngoba nabo babengekho nami engitshela ukuthi ngayishumayela imele ezweni. So manje-ke ngamagama kukho kusenza kuwena njengomfundisi ukuthi wena uthanda ukwenzani. Mina-ke ngatshelwa kwathiwa nginamathele ezweni ngase ngiyathandaza-ke. Lo mthandazo ongenza izwi uNkulunkulu noma sengigugile alifake la ekhanda. Ngathi Nkosi ngicela ungifunze incwadi yakho. Ulilobe enhlizweni yami, ulilobe engqondweni. Izwi engeke ngalifunda ngicela lingaphumi engqondweni yami. Savumelana. Ngoba uthe wena Nkosi angishumayeli izwi. Wangifundisa-ke nokuthi uma uthandaza thandaza izwi. Lowo mthandazo nguzwa kangcono kunomuntu othandaza intando yakhe. So ziningi izinto zonke ze-around unani nezwi ngoba izwi ulizwi unguJesu. Jesu unguNkulunkulu. So manje uma ubambelele ezwini uqedile. Bese kuba nezinto umoya ongcwele azokufundisa zona ezakho. Ungayishare nje nabantu kodwa ungabatsheli ukuthi ngingase njengalokhu kwami kwathiwa ungalahli iphepha likaswidi ngewindi isono. Angisuthi-ke uma ngifika ngisiyaqonda bafowethu umuntu nalo salahla ikhasi kabhanana ngewindi kuye esigogweni nginamanga. Yimina nje esigogweni ayiyena watshelwa mina ngoba kukho kuphi ezwini. Ungabaxoxela nje abantu ezibaxoxela kuzosho kuya athi kongcwele nawe ungakwenzi. Mayiseke basho njalo ngeke nawe esigogweni oyokwenza. Kodwa musukuthatha kimi bese uyakwenza ngoba kwakutshelwa abani mina. Kodwa kusezwini kutshelwa abani thina. So umoya ongcwele uzozikhulisela wena ngendlela yakhe akuzufinyelela ekulazini iqiniso. Awuzufinyelela ekulazini iqiniso ngeBhayibheli kuphela. Uzofinyelela ekulazini iqiniso umoya ongcwele uyasifundisa. So fanele-ke wenze sure ukuthi unomoya ongcwele unamanzi okuphila. Ngoba manje indaba iqalaphi ezwini. Okholwa njengokusho kwezwi eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi. Akuzuqala gobhoza imfula. Ngeke ngisukele mina umuntu.
athi umoya ongcwele uthi ebepende inzipho exhume inwele hayi bengakhuluma umoya ongcwele la akaqale enzizwi elishoyo ukuthi ibumba alisumsola umbumba ukuthi wangenzelanga ngenwele emfushane wangenzelanga nomlomo brown wangenzelanga nenkuphe emfushane akaqale ezwini qha ukuze ezwe umoya ongcwele awuzukhuluma umoya ongcwele izwi lingenziwe siyahambisana kodwa bazalwane izosiza ke lonto sikwazi ukuhlola umoya ngoba bonke baqhamuka bathi umoya ongcwele uthele endingeni lokuthi siyamsaba umoya ongcwele kuzoyisukela nje umdumiso othile eyigqokela into yakhe empintshayo wahlaza amfushane bafethu umoya ongcwele uthi asithandazeni sonke kunomoya omubi la asithandazeni sonke ashe qala iculo ngawuthandaza kohlobo kwenyuka kuthithwa ngezandla kusho umoya ongcwele akakakhulumi yena ukumtshela into akagqoke kanjani kodwa uzotshela thina lasenzeni manje-ke le nto uma usukhulile kumoya uvele uthi umoya omubi ukhona kanjani ngikhona ngoba mina ngenziwe ilangabi lomlilo uma ngila umoya omubi uphumile uhambile lo suku uma athi ukhona umoya omubi kusho ukuthi uthunywa usathane kushomi inti ngumoya omubi ngona kujesu bathi unomoya omubi angiyeke lezani angiyeke yikho bengamfuni nje abantu manje mase bengilalela la ku-YouTube bathi ngishaya bona kanti cha mina ngiyishumayelela so-ke lawa amanzi angumoya ongcwele umthombo walawa amanzi insindiso hayi amanzi phela waqhamuka emoyeni bazalwane angithi ngaphume emthonjeni esiphethweni uthukela lukhona nje lusuka le-Drakensberg lusuka luncane lapha luze lube lukhulu lwaselusha nje nalo seluluncane kodwa amanzi asuka emthonjeni othize so umthombo kamoya ongcwele insindiso awukwazi ukuba nomoya ongcwele ungasindisiwe awukwazi ukuthi usindisiwe uphile ezonweni amanzi aphuma emthonjeni umoya ongcwele umthola ngensindiso lisho njalo izwi Isaiah chapter 12 verse 3 and 4 ngalolo suku ngiyakukha amanzi ngokujabula emthonjeni yensindiso verse 4 niyakusho ngalolo suku ukuthi bongani uJehova nibize igama lakhe nizazise izenzo zakhe phakathi kwezizwe nimemezele ukuthi igama lakhe liphakeme uverse 4 awukwazi ukumusho ungenayo umoya ongcwele umuntu nje udumisa uNkulunkulu ngoba enomoya ongcwele awukwazi ukumdumisa ngoba umoya ongcwele okuwe okunika indumiso yikho-ke ngiphinde uverse 3 ngalolo suku niyakukha amanzi ngokujabula emthonjeni yensindiso mase niwakhile nangu-verse 4 niyakusho ngalolo suku ukuthi bongani uJehova nibize igama lakhe ngathi ufakaziswa amanzi angaphakathi agogozayo aqhamuke emthonjeni ukuthi wena usindisiwe kodwa limnandi izwi masuhlanganisa kanje uthi-ke umprofethi u-Isaiah chapter 12 verse 4 nimemezele ukuthi igama lakhe liphakeme asisoze silimemezele umoya kaNkulunkulu engekho yingakho u1 John chapter 4 ethi akukho umoya ovela kuNkulunkulu othi uJesu makathukwe noma othi uJesu akafikanga enyameni ngamanye amagama laba abantu abathi asingasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ingoba banayo umoya ongcwele ngoba uyena akuthina kahle kahle sithi uJesu Kristu uyinkosi ngoba uthi uJesu kuJohn 6:15 verse 32 mangaphazayo uthi uJesu umoya ongcwele uzofakaza ngami so-ke uma thina sithi uJesu Kristu uyinkosi sekudlulile kithi akusethina esisholo sekusho umoya ongcwele ufakaza ngoJesu uyazi namnandi ndaba simemezela kanjani-ke uma kuthiwa simemezela igama lakhe na silimemezela kanjani igama lakhe amaHubo 96 verse 10 athi thanini phakathi kwabezizwe uJehova uyinkosi izwe lihlala liqinile lingena kushukunyiswa uthetha amacala ezizwe ngobuqotho uma sithini sithi uJehova uyinkosi
Ukuphi lokho kuMahubo 96 verse 10, that is an Old Testament. Emva kokuvuka kweNkosi uJesu kwabafileyo, wanikwa amandla ezulwini nasemhlabeni, Matthew 28 verse 18. Uthi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngesikhathi ephiwa amandla, negama lokuthi uJehova uyinkosi ladluliswa lasiwa kuye. Malifika kuye lashintsha lathi uJesu Kristu inkosi. Igama elidala leli lisuka kude. uJehova uyinkosi laliwenza umsebenzi. Kodwa uthese lethi indodana yakhe ayithandayo, wathatha wonke amandla kaJehova oyinkosi. Kuthiwa manithi Jehova uyinkosi bathi babezizwe, izwe kuhlala liqinile lingena kushukunyiswa ngokuthetha amacala ezizwe. Exactly the same way, masithi uJesu Kristu inkosi, akuselona izwe lodwa lihlala liqinile, kuguqa amadolo ke manje. Siyadlula ezweni, siliqinise, seguqa amadolo. Masithi uJesu Kristu inkosi. Yikho ke lapha kuFilip 2 verse 9 kuthiwa wanikezwa amandla. Igama lakhe wamphakamisa wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe ezulwini emhlabeni angaphansi komhlaba. Bese izilimi ziyavuma zithi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. So lento iqala kwi-Old Testament, kuthiwa uJehova uyinkosi. Nalapha kulona ivesi elilodwa, Amahubo 96 verse 10 ngwacaphunile, Amahubo 93 verse 1 no-Isaiah 52 verse 7 kukhulunywa ngoJehova oyinkosi. Laphaya ke kodwa ku-Isaiah liyashintsha lithi uNkulunkulu. uNkulunkulu wakho uyinkosi. Isaiah 52 verse 7 lithi, zimnandi kangakanani ezintabeni izinyawo zoletha izindaba ezinhle, nomemezela ukuthula, obika izindaba ezinhle, azwakalisa ukusindiswa, oshoyo kulo iSiyoni ukuthi uNkulunkulu wakho uyinkosi. So uJehova uyinkosi, uIsaiah wafika ngokuthi uNkulunkulu uyinkosi. Umpostoli uPawulu kwabaseRoma kwabaseFilipi wafika ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. So into endala mawufunda kahle indaba kaDavidi eshaya uGoliathi, wathi ngegama likaJehova. So uJehova uvele ubezivusela nje, thema isebona hayi ke nginike indodana, basethi uJesu Kristu inkosi. So bafowethu asikho wrong. Asilibambeni lesiqilo, singakhathazeki abasizamazama isandla. Ingoba banawo umoya wokumvuma ukuthi uyinkosi, badinga umoya ongcwele. Sheshe ufunde kwezakho, umuntu okulwisayo akanawo umoya kaNkulunkulu. Ngoba nomoya kaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu uye ufakaza ngoJesu. Njengoba wakho ungafuni ukufakaza ngoJesu, kuthiwa siRoma masithi uJesu Kristu inkosi, uyena onenkinga, wena unankinga wena. But ukuthi usho kunini phakathi kwabezizwe, lithi thanini phakathi kwabezizwe uJehova uyinkosi. So asilisho nje singalenqeni naphakathi kwabantu uJesu Kristu inkosi. Khumbula ngake ngalisho silinde imoto nabanye abafowethu zikhandwa, wafona omunye umzalwane eminyakeni eminingi nje ingakafiki iCovid. Ngoba kwaqala ukuthi kufanele kusebenze ikimi iqala, kuba nesibindi sokuthi ngiphakathi kwabantu wakhala ukuthi ngingani uJesu Kristu inkosi. No ngisho nje kuzwakala uJesu Kristu inkosi. Ngasho bangihlahlela amehlo ngayithulela nje. Wakhuluma lo asenteni ngayi sizobuye sithintane la ngikhona ngikwazi ukukhuluma. Ngaqeda. Kwadlula imizuzu embalwa kwafona omunye. Ngathi uJesu Kristu inkosi. Amadoda amadala abone kuphuma one by one, aphuma. Hawu ngakhuluma ke nalo saqeda. Mase bebuye umadoda niphumelele. Hayi sikuzwile umfundisi asikunike ithuba uxoxe nabakholwayo. Uyabona ke lo uJesu Kristu inkosi, abantu mabamazi nje. Bangadideki, ungabi namahloni. Uthi umprofeti uIsaiah ngaleli igama uzwakalisa insindiso. Yingakho umuntu wathi Jesu Kristu inkosi kwayena mayigulu yasinda.
ngokuzwakalisa insindiso. Nesinye sezelelesi savuma ukuthi uJesu uyinkosi, sangena eparadise ngalobo busuku. Ngalobo busuku hayi ngakusazi semdeni ngoba savuma. Sithe sokuqala wena usiye uKristu na, zisindise kanye nathi. Sambona ukuthi unguKristu. Kodwa uthi inkinga. Kodwa simbonanga ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Namanje abantu bayambona ukuthi unguKristu. Yikho bethi uKristu uyinkosi, abanye bethi uJesu uyinkosi, kanti uJesu Kristu uyinkosi. So wesithi leselelesi, wena usiye uKristu na, zisindise kanye nathi. Sambona ukuthi unguKristu, kodwa simbonanga ukuthi uyinkosi. Lokwenza namanje. Bambona ukuthi unguKristu, kodwa bambona ukuthi uyinkosi. Yikho-ke mabethi uKristu uyinkosi thi uyabusa, ngoba bambona ukuthi uyinkosi. Bambona ngokuthi uyabusa, kodwa bafuna ukuvuma ukubusa inkosi. Kubusa uKristu. Kanti khona umahluko phakathi kokubusa kwenkosi nokubusa kwaKristu. Yazi umahluko kuphi? Babukhoza lapho khona usendaweni yamakhosi angithi. So njengoba usendaweni yamakhosi, inkosi inalo ilungelo mayithanda. Ithi ngisahamba ngisaya eCape Town 2 months wonke. Khoza ngicela ungibambele. Angithi inalo ilungelo, iziyeke nje induna zayo zikhona. So ngamanye amagama uKristu mayebusa akayena inkosi, ubambile. Kanti maye uJesu Kristu enkosi akabambile uyabusa. So asingamenzi obambile esihlalweni ngokusinikeziwe. Kodwa limnandizwe. So abazi ukuthi bamsuse esihlalweni bamenze isekelo. Mabethi uJesu uyinkosi balahla uKristu, noma bathi uKristu uyinkosi balahla uJesu. So ke iselele sesibili sathi nawe awumesaba uNkulunkulu ingane kulokhu kulahlwa nawe na. Lesesibili sizovulela enye page. Uma uJesu umbone nguKristu ungambone inkosi, uthi awumesaba uNkulunkulu. Ngoba sithi lesi nawe umesaba uNkulunkulu na, ingane kulokhu kulahlwa nawe na. Thina kambe ngokusifaneleyo ngoba samukela okulingene nesikwenzileyo kepha kenzanga lutho lutho. Sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho. Samvuma ukuthi uyinkosi. Yena wathini ngiqinisile ngithi kuwe namhla uzakuba nami eparadise. Selelesi sesibili samvuma ukuthi uyinkosi. Kodwa sokuqala sambona ukuthi uKristu, kodwa simvumanga. Ngokuba mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uzosindiswa. Ukuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, ngomlomo uyavuma kube ukusindiswa. Ngiyamthanda uverse 13. Yingakho masuphetha lo mthandazo ngithi ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Yeziswa uverse 13 kaRoma 10 uthi ngokuba bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. Ufaka isitemu uverse 9. Usuvumile ngomlomo wakholwa ngenhliziyo. Mawusuthi ekugcineni ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu, usukhuleka uyasho ukuthi ukhuleka kuliphi igama. Konke osikushilo kusho kuleli igama ususindisiwe. AbaseRoma 10 yathi isambulo angiyaso uNkulunkulu esijulile mawususichaza asifani nokusisho nje. Hayi bazalwane, siphelile inkonzo abathandayo simvumo uJesu sikhule kuRoma 10 verse 9 ngicela abasukume. Sikhule kuRoma 10 verse 9 sihlala phansi. Sihambe ekusokona uhlokethu nje. Sengombe yethu sihamba ngaphambi kaMC. MC ufana ntelelo. MC ufana ntelelo. Asiqale sithule. Iliphi ithule kahle lifitha. Badumisa bami. Iliphi ithule lifitha bese silandela uRoma 10 verse 9.
baseRoma. Usuvalile ngalapha. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, ukuze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikhulekeke Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa onesihawu, egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu waseNazaretha, oyinkosi yethu, sesithandazile Nkosi abaseRoma 10:9. Ngiyacela wenze izwi lakho verse 10 wakhona othe uma umuntu evume ngomlomo yasindisa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Ngiyakhuleka Nkosi kuba wonke umuntu omile okhuleka lo mkhuleko makube ngokulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho, nokuba ngokusindiswa kwakhe njengoba sisindiswa usuku nosuku, umzuzu nomzuzu silinde usuku lokuhlengwa kwemphefumulo yethu singene ekhaya ezulwini. Babusiseke Nkosi, ubabiyele bonke, ubiyele nemndeni yethu esishile emakhaya, uthulise inhliziyo. Sazi Nkosi ukuthi ukhona nasemakhaya, abanye babashiya, abanye begula, bashiye kungaphiliwe kahle. Sikhulekela isandla sakho esinomusa, sikhulekela izwi lakho eligijima ngaphezulu kombane, lidabula umlilo, lidabula amanzi, liye kulelo khaya nalelo khaya ukugulwa kulo, ukuba Nkosi baphiliswe. Siyabonga ke Nkosi nangalesi sikhathi, sibonga izwi lakho. Siyacela uNkulunkulu wethu nomusa, ube nomusa phezulu kwethu sisekule ndawo, usibiyele usigcine. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngishiyela ke kumphathi wohlelo.